Nginemizwa yaSibari, ngiyamthanda, angazi indaba. Mayefika nje ngivele ngimuzwe njengathi umuntu kade sajola naye, noma engena endlini uyena we-perfume nje, ngiyamthanda, angazi kwenzakalani. Manje uma uthi usibari usho ukuthi ujola nodadewenu noma kwenzakala, awuchaze kabanzi usibari kanjani? Okay, usibari ngokuthi beshade nosisi wami. Oh, babantu akade kade beshadile. Abashadile. Bade beshadile nosisi wami. Usisi wami washona emva kwa mhlawumbe una 3 months eshonile usisi wami. Bengihlala naye nezingane zakhe. Yebo. So wena ukubone nini lokho ukuthi unama feelings ngasibari wakho? Sibari, into engilethe la, mina Sibari nginemizwa yakho. Angizi ncane. Nginemizwa yakho. Kahle ncane. Kahle, kahle ntombazane. Umbiza ngoncane? Umama wabantwana, umamncane wabantwana bami. Oh. Uthini impendulo yakho ke? Kulokho esikukhulumile. Impendulo yami. Uyamqoma usisi noma awumqomi? Sibingelele babukeli beVumani Film. So uMarani lo ndoda emnyama. Namhlanje noma isister la. Ish, my sister usibhalelile isitori sakhe is very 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 interesting, yabo. So asizwe ukuthi my sister usiphatheleni. My sister, unjani? Ngiyaphila bhuti, njani? Ngiyaphila. Ngabe sikhuluma nobani? Ukhuluma noNokwanda Khuzwayo. Oh, Makhuzwayo. Eyo. Awu, yeye umnguna ngithi. Eyo. Uma sister namhlanje yini emletha la namhlanje? Edala ukuthi usibhalele namhlanje. Okay bhuti, into engilethe la ukuthi nginenkinga, nginemizwa ya ka kaSibari. Nginemizwa yaSibari, ngiyamthanda, angazi indaba. Mayefika nje ngivele ngimuzwe njengathi umuntu kade sajola naye, noma engena endlini uyena we-perfume nje, ngiyamthanda, angazi kwenzakalani. Manje uma uthi usibari usho ukuthi ujola nodadewenu noma kwenzakala, awuchaze kabanzi usibari kanjani? Okay, usibari ngokuthi beshade nosisi wami. Oh, babantu akade kade beshadile. Abashadile. Bade beshadile nosisi wami. Usisi wami washona emva kwa mhlawumbe una 3 months eshonile usisi wami. Bengihlala naye nezingane zakhe. Yebo. So wena ukubone nini lokho ukuthi unama feelings ngasibari wakho? Ngimbona ade qeda kushona, nanokuthi Ushona ubani? Ushona usibari futhi? Kwakushona usisi, kwakushona usisi wami. Ngibona ngendlela okusho athi sanda kushona usisi wami, ngangimthanda.